without wasting any further time, we're running behind time, Bazalwane. I'd like to introduce to you our first speaker for the day. Siyabonga sisi. Umprofeti uZet Ntshangase. Prophet said, "Nzofunda biography." I'm doing this so that you know who is addressing you. Ningakuthathi kabi bazalwane, just to know who is addressing you. Upastor Zinhle Ntshangase unama academic accolades bazalwane kwi-business and financial management. Unkosikazi of 24 years kaMpostoli SMP Ntshangase. Banebandla iWord Harvest Bible Church eMlazi kaBibi. Okay, Kamlazi branch. Okay. She is also the founder and the director of the Kingdom Women Organization, which focuses on developing women holistically, Bazalwane. She's also traveled and ministered abroad, Bazalwane. She goes to podcasts and goes to social media, every type of media. She is well known, Bazalwane, and anointed by God for such a time like this, Bazalwane. She's an anointed and humble woman of God, blessed by God and gifted by God in delivering the prophetic oracles of God. Hallelujah. Help me welcome, Bazalwane, the prophet of God. Umbomfu Bazalwane, kameni ka Jesu. Umkazi. Hallelujah. And honor the woman of God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Glory to Jesus. We may be seated, Bazalwane. Hallelujah. Let me take this time firstly and greet you, woman of God, Egameni lika Jesu, our very beautiful host, Umama Zongo. Thank you so much for having us here namhlanje to witness what God is doing through the call that He has put upon your life. We are very humbled and honored ukuthi izulu lisithume nathi sibe yingxenye yabantu abazohlephulisa inkwa kule ndawo. Amen. Ngiyabingelela again ngokukhethekile the bishop, udokotela Msweni egameni lika Jesu. Ngiyabingelela kakhulu mawami egameni lika Jesu. We are honored kakhulu ukundlalela ungakagibeli kuleli pulpit. Ngiyathoba kakhulu ogcobeni lakho as my senior. Amen. Ngiyabingelela izinceko zonke izicaka nje zonke zikaThixo, omama abefundisi, the lady pastors egameni lika Jesu. Amen. Kwelihle igama lika Jesu, all the servants of the Lord, the fivefold ministry, the graces presented in this place. Ngokusizwa uNkulunkulu nokuthandwa kwethu uNkulunkulu. Amen. Ngiyabingelela Mama Sibiya. Ngijabule kakhulu ukukubona. I think the last time I saw you ngangisasa kwi-God's Army, if I'm not mistaken. So I'm so happy kakhulu ukukubona namhlanje. Amen. Ngiyabingelela omama bonke, abantu abasha, the gentlemen that are accompanying us, abakhona nisemseni. Praise the Lord. Hallelujah. Worshippers, all our musicians, abadumisi, the ministers of worship. I greet you, Sis Ayanda, Kashanlami, ningambizi kodwa kanjalo. Amen. Hallelujah.
Minister Queen Shezi Lushozi. She's accompanied me namhlanje. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane. Angihambi ngedwa, ngihamba nabantwana bami. As well as my very good sister in Christ, uPastor Mahlobo, egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngizele, I am a mother of 4. This is my oldest daughter, Sukuma. Angithi abayimathi Sukuma mngami bakubona. So because ulava akekho ngizothi Sukuma mntanami bakubona. Praise the Lord. Hallelujah. Sithobeke kakhulu bazalwane ukuba la. Hallelujah. Ngizondlalela. Amen. Cabanga ukuthi okwami kulula kakhulu namhlanje egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. It's a very bengiwarete ngihlela ngithi leli pulpit solingana nalo. But ngoba ngiyanibona, it is okay. Amen. Praise the Lord. Ngifuna ukuthi it's the theme yalenkonzo is a very broad one. Amen. Because the moment sakhuluma ngo destined, the moment sakhuluma ngo destined, we are speaking purpose. The moment we speak purpose, sikhuluma umuntu ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. So it's a very, very big subject. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. And the moment we speak about greatness, we are speaking about intention. Amen. Hallelujah. So uqala nje kwethu sithinte those 2 points bazalwane. It's a very, very huge subject for us to undertake in one day. Amen. So allow me to just pick and choose. Amen. As the Lord has spoken. Amen. Hallelujah. Allow me to just pick and choose whatever I will be led by the Holy Spirit. Ukuthi ngikuthinte namhlanje. Amen. Nginenkinga yokuthi I don't know if I over prepare or I over listen. Uma ngabe ngithandaza to come and minister. So I will try to just pick what I can and ngishiye okunye. Amen. Bless the Lord. Can we please quickly just go to the theme verse? Amen. Which is the book of 1 Peter chapter 2. Si tembewe wena mo oya. Forgive my voice in Jena. Si September when more September when September when I see
wena asihambi ngokubona asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa sihamba sihamba ngokukholwa ilabahashinana Yeshua HaMashiach, Yeshua, Yeshua, Yeshua. Can you just lift your hands for a minute? There's something here. There's something here. Sha-na-na-na-na-na. Ina-na-na-na-na-na-na. Na-na-na-na-na-na. Sithembe wena, sithembe wena moya, sithembe wena moya, wehlele kule ndawo ukuthinta impilo yethu. Sithembe asihambi asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Oh God, Elabashadaya, let the atmosphere move. Let everything in the spirit be aligned. We align all things in the realms of the spirit. Shilabadesh. We put them in order in the submission of the unction of the Most High God. Shalabadoshedayayaya. May the seat of the Father arise, and let all other things bow down in submission of His presence. Yes.
Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus, we thank you. We thank you, Father. Ooh, sure. Thank you, Jesus. We bless your holy name, Lord. We may be seated, Bazalan. Let's. Okay. Ilabahandos. Shh. Mm. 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 Thank you, Jesus. Okay. Let's try to go to the word. Let's try to go to the word in Yezuguti. The realm of the Spirit is filled. Igcwele. Hallelujah. Kuyezwakala igcwele. This altar is for alignment. This altar is for alignment and purpose. Leli altare lokubuyisela. Abantu abathile endleleni yokuqala. Hela bahando kosh. Okay. Okay, let's ashumayeleni yabo. Okay. Angazi noma khona ongangilekelela ngokufunda. First Peter chapter 2, verse 9. Yes. We are reading from the Passion Translation. But you are God's chosen treasure, priests who are kings, a spiritual nation set apart as God's devoted ones. He called you out of darkness to experience his marvelous light, and now he claims you as his very own. He did this so that you would broadcast his glorious wonders throughout the world. Amen. Can you shift to amplified for me, please? Khona sizohambisana ngaleli. Amplified version, verse 9. But you are a chosen race. You are a chosen race, right, Bazalwane? The Bible here likhuluma nomuntu owazana noJesu, right? Okay. You are a chosen race. Kunezinto ezimbalwa nje engifuna ukuzithi ngengisaxela kuzona because uMamzungu has also ministered on this as well. Amen. So I'm going to try to move to other things. Amen. Hallelujah. This means ukuthi you are elected. Right, Bazalan? Hallelujah. Hallelujah. This is an election of grace. Nizwile Bazalan? Hallelujah. If iBhayibheli la kulesi sikhathi esikusona thina, this generation, this church, right? Lithi, we are a chosen race. Okay? We are a chosen generation. Likhuluma ukuthi we are this lokhethwa kwethu kuchaza ukuthi this is an election of grace. Okay? Because no one is chosen to do nothing.
Okay? Amen. Ayikho into elula njengokuthi ufike uthi musu wamukela uJesu ubese uhlala ebandleni ubese uprofethwe o uNkulunkulu akukhulume nawe ngezinto asazozenza empilweni yakho ubese uba stuck. Ayivilula leyo nto. Kodwa ayinakeki usually, okay? Mhlamba ngishumayela I'm teaching, okay? So you bear with me bazalwane, right? Ayinakeki leyo nto ngoba sibaningi esibanjwe into eyodwa. Right? Ukumuzwe umuntu ekada kholwa. I'm not criticizing. It's an observation. Kuphele 10 years. Sonke sithi God is cultivating what he has placed empilweni zethu. Why? Because asenzi lutho. Right? And every time mangabe ukhuluma nomzalwane ukuthi sekwenzekani manje kwenzekani ngezinto uNkulunkulu ayikhulume kuwe njalo every year uNkulunkulu usangisebenza. Right? So the moment umuntu ethi uNkulunkulu uyangisebenza, the next thing as somebody who trains abantu ababiziwe, my next question is, what is the observation of your progress? You see, singakakuboni thina singakakobserve wena. When you observe yourself, do you see progress? The reason why abantu abaningi benga progressed akuma destinies abo, it's because progress bayikala ngama opportunities. Right? Okay? So now, uma ngabe mina njoba ngibiza uMamZungu namhlanje, uzothi omunye it's progress useshumayela kaMamZungu. Yabo? Useshumayela kwiPVWO. It's not, that's Hallelujah. Hallelujah. Yes, progress in the things that you are chosen for. One of the ways to measure it is change that is happening in you. Nikhona bazalwane? Because umuntu nomuntu unalo leli side leli elinezinto manje ihlaba nje zimane ibabe nje. Uyabona? Hallelujah. The things that hinder ijeni yobizo lakho. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. So if you cannot identify progress in what changes you are making in your spiritual life. Yabona? Mangithi spiritual life angifuna ucabange izipho, angifuna ucabange ukuthi mhlambe ebandleni usuya asharisha noma usuya hlabelela, because ungahlabelela ungakhekile. You see? Hallelujah. Kunomehluko phakathi kwe-gifting, ukuba nama gifts, ukuloke kwembulwa ama gifts, nokugaina ama fruits. There's a difference there. Hallelujah. The Now Church focuses mostly on the gifts, right? Kanti gift ilento inikwayo, all you need to do is to unwrap it. Right? Which means you need to study the formation of the gift, because we can all be prophets or we can all be apostles. But uma ngabe ufundisisa wenza study, there are I think 12 kinds of apostles. So even if you can be an apostle today, but you need to know what kind
of apostle you are. And you need to know what kind of prophet you are. Ngoba uzoprofeta abantu. Right? Uzoprofeta abantu and alter their destinies. Kanti you are an untrained prophet. Because prophets must be trained. That is why in the Bible there is a school for prophets. Uma ngabe ulifunda iBhayibheli, it has a minor prophets and senior prophets. So akekho umprofeti ekufanele ahambe yedwa, a prophet. Hallelujah. Praise the Lord. Ngiyazwakala bazalwane. It's ngithathe just a few minutes lapho ngihlonipha uma. Amen. Hlonipha the bishop. Listen bazalwane. I gift ye prophecy is an inspiration gift. Right? Because ithandwa abantu. Right? Ngiyazwakala. And it makes you attractive. I gift ye prophecy. Bakhona ba prophet la endlini. Hallelujah. There are prophets who do not foretell. Right? There are people abangena kwi prophecy not by office but by virtue of availability. Right? Kezwakala bazalwane. So uma ngabe ungena uyisitsha esisetshenziswa uNkulunkulu uma kunesprofeto esizokwehla o mhlambe uprofeta ngoba uyaphupha. Right bazalwane? Hallelujah. Now ifike yehlukeke la phakathi kwi gift of prophecy aba kwi office naba kwi gift. Right? Kezwakala bazalwane. So kuyenzeka kube khona umprofeti who doesn't foretell. Yabo? Ongabizela ukuhambe eya ebantwini ayothi ebantwini. You hear bazalwane? Hallelujah. Hallelujah. But kunaba prophet abalalayo. Babone. Right? Uma sebebonile, ubese bethatha bakubonile bayokusubmita to the apostles. Because the foundation of the church is built on apostles and prophets. Kezwakala bazalwane. But the apostolic office being the senior, being the greater than the prophet's office. Okay? Amen. Praise the Lord. Every prophet needs to be trained. Amen. Wonke umprofeti uyakudinga ukuthi aqeqeshwe futhi wonke umprofeti uyamdinga umprofeti omdala azohamba naye. Yabo? Ngoba manje let me make this thing clear. Uma ngabe ngithi wonke umprofeti uyamdinga umprofeti omdala, angikhulumi nge-age. Right? Elisha waprofetwa abaprofeti bamprofeti iqiniso kodwa liwafu. Right? Kezwakala? Ukube uElisha wayengenayo uElijah kwakuyoba lula ukusuka. Right? Okay. uElijah uhlangana noElisha ensimini. Uma ngabe efika lithi iBhayibheli wafike wamshaya ngemenhle.
uma emshaya ngemendlo wangakhuluma. uNkulunkulu sekhulumile kuElijah, but uElisha me approach uElijah me approach uElisha, akakhulumi kuyena ukuthi ngilandele. Right, bazalwane? The spirit of a prophet will follow. Angifuni ukuhlala kulento ngoba izongivimba. It will follow the spirit of the one whom God is calling you to. Yazwakala? Kahle ayilona iqiniso lento yokuthi abasekho obaba. Mangithi obaba ngisho midwives. Right? It's not true ukuthi as a nation noma njengebandla asisenabo obaba. It's not true bazalwane, because inkaba yokuzala kukamoya ayikalelwa. You see? Because kungenzeka uNkulunkulu akunika ubaba, if what God has been doing these days ukuthi if the fathers are not teaching, then he will raise mentors, right? But ngizweni bazalwane, mentors are not meant to overlap the lines of the fathers, because ubaba umzali. Lento yokuthi umzali chaza ukuthi kunezinto akwazi ukuyikhuluma phezulu kwakho, ngisho ngayikhulumelele, ngisho ngayikhuluma ekhathele, ngisho ngayikhuluma engasenamandla, kodwa lezi zinto ayikhulumayo ziba namandla empilweni yakho. But a mentor has to walk before you. Yabo? Fanele ihambe phambi kwakho ingaxeki, ingaduki. Because meka yaqala yaxeka yaduka, amandla okumentorisha kwayo ayaphela. Right? So wonke asinqamule kanje. Wonke umprofeti uyamdinga umprofeti ozomqeqesha, ngoba manje kunezinto ezike ikhulunywe uNkulunkulu ayikhulume futhi uzwe kahle, ekhuluma ngomuntu ohleli lana kodwa athi ungamtsheli. Azikhulunywa zonke. You see? So if we are all prophets esifuna ukuhlangana bese siprofetha sonke, siqeqeshwe ubani? Because kunezinto uNkulunkulu ayikhuluma emfihlakalweni ezingafanele ukuphumela ekukhanyeni, engafanele ukufinyelela endlebeni zabantu, kodwa eziba imfihlo kaNkulunkulu nomprofeti. Yabona? That is why uNkulunkulu noma leyo ndaba eseyilungisile ngomprofeti, umprofeti akasukumi ukuyiveza ukuthi mina uNkulunkulu wayengitshelile. Amen. Hallelujah. Kahle uma ngabe size yavela vela uthule. Yabona. It's a very delicate office. It has helped the church and it has distracted the church. Especially now that the office of prophets has expanded so much. We have prophets who are prophets ngoba ngempela babizelwe, but abanye iqiniso lithi bakhona by inspiration.
Not by calling. I lost a daughter because I told her, "Would you are not a prophet." I lost her. Yabo? Yabo? I had to tell her, "Ukuthi, listen, stop telling people. Yeka ukutshela abantu uyabalimaza uyona kunokusiza." Right? Hallelujah. Hallelujah. A prophet, umuntu omprofeti akwazi ukuba igwala. And umuntu omprofeti akakwazi ukuba hypocrite. Yebo? But prophecy maneuvers well and moves. It flows in the presence of truth and holiness. Kezwakala bazalwane? Hallelujah. Isprofeto siyaphila. Alibonge igama lenkosi. Isprofeto siyaphila la khona kukhona iqiniso nobungcwele. Hallelujah. Because remember bazalwane lento yokuthi siya profeta sizitsha ichaza ukuthi singumlomo kaNkulunkulu. Hallelujah. And the mouth of God cannot be unholy. Amen. Lithi iBhayibheli kungaphuma yini emfuleni munye amanzi amtoti nababayo. So it doesn't balance. It does not balance if igift kuzoba yona kodwa umthombo. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Balance bazalwana. Praise the Lord. So lento yokuthi sikhethiwe, it means this is an election of grace. Amen bazalwana. Hallelujah. It's an election of grace. We were not called as khethwanga because we were deserving. We were never deserving. Amen. Hallelujah. Ubese lithi we are royal priesthoods. Right bazalwana? Hallelujah. Hallelujah. We are royal priesthood. Sabantu abathenjiwe. We are representatives. Abantu abaya kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli. Hallelujah. Yeah, I'm hearing too much. Bless the Lord. Okay. Lithi iBhayibheli abeza kuye mabakholwe. Right? Ukuthi yena ukhona. Right? Baphinde bakholwe ukuthi ungumvuzi wabamfunayo. Right bazalwane? Hallelujah. So uma ngabe iBhayibheli likhuluma ngokuthi we are royal priesthood, lichaza ukuthi there is an altar. I'm just summarizing this thing. Amen. There is an altar for you to serve in as a priest. Amen. Hallelujah. But the structure of priesthood, okay, angifuna ungena kwi-structure se-priesthood, but the structure of priesthood inaso futhi asifani. That is why iBhayibheli lithi Jesus is our high priest. Elibonge igama lenkosi. Hallelujah. So when we come now to God, basically we are consecrated. Amen. A consecrated nation. Hallelujah. Which means we are separated. Praise the Lord. Hallelujah. We are separated. Sikhethelwe ukuhlukaniswa. Right? Hallelujah. Let's balance.
There is no prophet without separation. There is no prophet without separation. It's very rare for a prophet to have friends. Ngoba ngisho ungabenza uNkulunkulu uyabasusa. Yabona. Yeah. Uzoloku uxakeka ukuthi why uzwane nabantu nizwana unyaka wonke kube hot kube mnandi emva kwa 2 years jikiji. Beyisinto usufikile. Amen. Emva kwa 2 years sekukubi. And okay, sicela wenze kwenze abaprophets. Amen. Because into abaprophets deep bazalwane ngeke ngiqede namhlanje. Amen. That's why ngisaba ukungena kuyona. Izongidlisa isikhathi. Amen. Hallelujah. After a while, and the more that you hold on, the more that you hold on, because khona lento yokuthi uNkulunkulu akakunika abantu besizini. Yeah, bamnandi abantu besizini. Yabo. uNkulunkulu nje ukafikelwe isikhathi la ifuna ukukuphumuza khona. Right? Ubese vele kunikeza abantu abawusizo. Yabona? Someone who's always there. Kodwa kayena ohamba. Yabo? Umahluko phakathi kwalabantu ukuthi abantu besizini bavamise ukukusiza kakhulu. Bakunake kakhulu. Kanti abantu bohambo banesikhathi nje sokungabi nesikhathi sakho. Yabo. Hayi ngoba bekudelela futhi. Cha nje uNkulunkulu uyakwenza. Axatshenwe. Yabo. So because bamnandi laba sivamsile ukubambelela. Yabona? Sibambelele kakhulu, sinamathele kakhulu kubona. Bese uNkulunkulu edala izimo. You see? uNkulunkulu uyayidala izimo zokunhlukanisa. You see? Hallelujah. That is why uthola ukuthi noma usuza uthi akasekho eduze kakhulu kodwa uzoloke emane eqhamukile nje ezokusiza because inature nje ngomuntu ithi uyanamathela entweni eyenza impilo ibelula. You see? Hallelujah. Hallelujah. Kanti it's people of a season. You see? When you don't let them go, it becomes into uNkulunkulu ayenza ukuthi adale izimo ezizonhlukanisa ukuthi kunomuntu liyena unomini awumuntu ohambo lwakhe kodwa kuwena umuntu wesizini but kumamzungu umuntu ohambo. You see? Inkinga ngokuinvesta kubantu besizini ukuthi noma singahamba sonke yabana khona la ingeke angene khona sesihamba ibanga elide kodwa mase kufanele kungene wena sekufanele ungene wedwa because indlela eyakho uwena obizelwe angazi ngikhuluma nobani. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. And sometimes when these people leave us, it becomes painful and bitter
Uyabona, because kube ngazi ukuthi ngoba esebona abantu abangcono, that's the language of mankind. Ngoba esebona abantu abangcono, usesiza bona, usehamba nabo. Kanti no, this person was never called for uhambo. Whenever okay, I'm just addressing these few people, right? Whenever you hold on to umuntu wesizini, umfaka enkingeni yokuthi ngoba nawe noma lendlela kweyakho kodwa awazi. Kuningi okula ongakwazi. Okusazovela, okusazoqhamuka, kuzoba nezimpi ezingezakho, ezizokufikela, ezingamdingi yena ngoba akaziqeqeshelwe. uNkulunkulu akamakhelanga zona. That is why, bazalwane, even if we are gifted by God, we must not lord it over abantu bakaNkulunkulu ngokuthi sibaphoqe ukuthi bangene ohambweni lethu noma bengabizelwanga kulo. Hallelujah. Hallelujah. Disobedience is not just a manner of not listening or obeying, but it becomes a culture of your walk when you consistently do it kuNkulunkulu. That is why you will find abazalwane beshokalula ukuthi ngimtshelile nje uNkulunkulu ngathi awungeke. Awungeke tshela omunye baba ngathi sengiyabona Nkosi. We make it casual, as if into ebukekayo ezwakalayo. Kanti God is not our friend. Akayena uchomi. uNkulunkulu noma ngakhuluma nawe 365 days a year, but God, He is a God and Father, the omniscient, the omnipotent, owayekhona khona, ayabakhona naphakade. Hallelujah. Yilokho yodlula into zonke kodwa amen. Glory to Jesus. The way egcwele ngakhona indumiso in my spirit, but ivoice yami ayiphume ayikho yona. If I can testify ukuthi neshunyayezwa umuntu ovuke ekufeni last week. The devil wanted to kill me, but God said no. Hela bahayes ya. Ila mahando koshema ribashede sakabahaya. Okay, aseqeni kancane. Aseqeni kancane, okay? We know the scripture ngithi bazalwane ngicela ukweqa nje kunezinto ngidinga ukuseqa, okay? Now, sikhulume ngokuba chosen, right bazalwane? Sakhuluma ukuthi a royal priesthood, and we are consecrated, right? Hallelujah. Now,
i-theme yethu ikhuluma about being chosen and being destined, right? It also speaks about greatness, okay? Ukuthi usindisiwe futhi abantu basitshelile ukuthi ena uNkulunkulu usibizele izinto ezinkulu. Ngithe ngiyafundisa ngithi so I'm gonna ngizozama ukuhamba kanjena nje khona ngizoqeda ngesikhathi, right? It doesn't mean ukuthi we will automatically walk someday ngelinye ilanga kuyofika. It doesn't work that way. Ukuthi ngoba uNkulunkulu seshilo ngelinye ilanga nje kuyofika uyibona usungene kuko. Does not work that way. Uma umuntu esindiswa amkela uJesu angene ebandleni, ngithi yabona ukuthi ngiyayigcizelela lento yokungena ebandleni. If you claim to be a prophet and you have no submission house, stop prophesying. Kuyeke ukuprofetha. Because prophecy must be traced. A prophet must be traced. And mangabe uprofetha kanti ebandleni lakhe awaziwa ukuthi uyaprofetha. Right? Hallelujah. What God does is that He equips the local assembly, right, to train you for the things that God has called you for. Yabana likhulu leliya gama elithi destined laphaya, right? It touches people's lives. Being chosen touches impilo zabo, because akekho umuntu okhethwa nje. Umuntu mekhetha ukhethelwa abantu. Futhi umuntu mebizwa ubizelwe ebantwini. Right? So akekho umuntu ekufanele afinyelele ebantwini abizelwe kubo njengoJesu efika esihlahleni somkhiwane. No fruit. Hallelujah. Amen. It's easy to cultivate gifts. Right? Futhi ibandla lamanje Bishop alisakhi liyabukela. Liyabukela buku Bishop mayishumayela wenza nje bese vele qhamuke sesiyabona sesinomunye uBishop eKZN sithi masimbo sithi uye ngisho ukwenza eningizwe kahle angisho ukuthi akwenze nami nginazi izingane ezenza njengami nje yabona kodwa I'm careful to test ukuthi ukopela or it's the spirit. Ngoba mengikopela ngeke akwazi ukuyimela izimpi eziza nalento ayenzayo. Yabona manje. Hallelujah. Kanti uma ngabe amukele the spirit. Hallelujah. Hallelujah. uMose wathandazela amadoda wa impatha his spirit. Because alukho ugcobo elingenawo umoya. I really want to preach about something else. Praise God. Hallelujah. So when you come to the local assembly is already prepared and equipped to train you for the things uNkulunkulu akukhethele zona. Hallelujah. So
great things ozozenza wena can come from the teachings of a small, unidentified, nobody knows it, it has no name kind of church with 5 people. Ngoba iyacounta lento yokuthi uNkulunkulu utheme kuvusa wena wasekubeka kusiphi ispiritual womb. It's not the trends and the famous inspirational pastors we follow, but what we follow, bazalwane, is where God la esitshale khona. Don't forsake your church. Oh, this word of knowledge is it's a message, yeah. Amen. Hallelujah. Don't forsake your local assembly for us. It's an example simple. Mina njengoba ake sithi ibandla lelamamu uzungu, right? Mina mangifika la ngizoshumayela ngimenyiwe. Uyazi ukuthi mina nginjenge spare. Linganisa into abantu abayazi yonke. Bon, right? Kufana nokuthi sisespend namhlanje sidla ukudla okungajwayelekile. Right? Kodwa lokudla okungajwayelekile can't sustain you. Because you can't eat a spare zonke insuku. Uyaludinga loluphuthu lwakini. Uyalidinga ilona elikwakhayo. Ilona elikhulisayo. Everyone who is destined for anything needs somebody. Ozoke angakuphakamisi bekuphakamisa bonke abantu. You see? Ngoba manje uma ufika kwi local assembly bese ngicela ulinganisa ngawe. Phela this is my baby. This is my baby bazalwane. Yeah, right? Uma ngabe befika nangu umama ngicela ukuthi usende. Uma efika usindi sila kwi local assembly sengithi bazalwane siyakhonza ngithi bazalwane let's stop, the woman of God has just entered. Sikhonza la ukhonza la usubmita la. Let's welcome our very own, our daughter, the woman of God whom God is using so much. Ubuya UK, I was supposed to be there with you. Yes, amen. Let's welcome her. Bazalwane, can you stand up on your feet? Let's welcome the daughter of the house. Let's welcome Mrs. Cindy Zuma. Kuphi. Akwenzeki. If you are gonna be anything, you need a place where you're gonna be humble. La nje inhlalo yakhona izokuhamblisha. Ngoba awukwazi ukuphakanyiswa yonke indawo. Because when sesiphakanyiswa yonke indawo bazalwane, kusho ukuthi mhla kufika ukuwa ngeke sinqakwe umuntu. You know why?
Because abantu abaphakamisanayo usually abakwazi ukunqakana. Bayakwazi ukukunyusa kodwa mhla sekuwiwa. They fail to catch you. And they fail to go down with you. Ngoba basuke sebephakamisa abanye abaphakamayo. Azangihlupha moya ingcwele. Okay, ngicela ukusho leni bese ngiyaqhubeka. Uma moya ingcwele. Uma uNkulunkulu ekubizela to serve kanje. An anointed woman of God, ngizothi woman la, or man of God. Akubiza uNkulunkulu ukuthi wozo serve umuntu kaNkulunkulu. Alright? Uma uNkulunkulu ekubiza usuke ethi khula. Now khula kwakho kukabili la. There's two ways to grow. The first way that you should grow, before you grow ngale ndlela expectekile yokuthi mangisondele eduze kaDokotela, there are things engizoyincela zoyimphatha bese kuyabonakala uNkulunkulu esengisebenzisa ngokogcobo olwehle from yena leza kimi, right? Indlela yokuqala yokukhula is to grow in character. Because people who serve close must not be weak. It means you must be delivered. If uhlushwa ngizolinganisa by uhlushwa umoya wokucomplaina kanti you are serving close, ukwi danger yokubuya nesiqalekiso la userva khona. Ngoba ugcobo olujwayelayo, yabo, ngesikhathi usulijwayela ugcobo kulula ukulidelela. Now into evele ithi kancane, yabo, ilento yokuthi usukujwayela umuntu. Kanti emntwini kunogcobo. Abantu abafani. The moment God sets a mark on a chosen person, wambizela into ethi lo muntu la uphila a life of sacrifice, where your life does not just become your own anymore. You no longer awusenzi lento othandayo. Mina le ngane yami ngabe yazalelwe UK. When I was pregnant with her, I got a job in UK, ma. I got a job. I was approached by bantu bakhona beza, requested bakhuluma with my bishop Babu NJ Stole. Sebeplane yonke into. Ngaleso sikhathi impilo is hard. Pelinzima. We are praying for a breakthrough. Breakthrough is not coming. Siyathandaza sibuza kanti uNkulunkulu yini le uNkulunkulu uthuli. Kwavele kwafika labantu base UK ngayitshela ngangathandaza ngayitshela ukuthi uNkulunkulu ulethe breakthrough. Kwathi ubaba wami wakhuluma amazwi amabili. Wathi nje mntanami, uma ufuna ukuhamba ayikho into engizoyenza. Kodwa ngokobizo lwakho akufanele uhambe. Angithandi futhi ukuthi uhambe. Inhliziyo yabambelele ekutheni ubaba uthe akathandi. Ngaqhubeka ngaplana. Ngesikhathi sekufanele ngisayine amaphepha, wakhuluma nami uNkulunkulu. Waqala wangizwisa izinto angizwisa zona mhla engibiza. Wathi if you go to UK benze njani lapha? I stayed.
ngahlala ngayitshela ukuthi uma ngihlala uNkulunkulu uzonginika ibreakthrough, wanganginika. Yangaqhamuka. Waqala umthandazo wami wakhotha manje ukuthi wena uNkulunkulu mina wangiyekisa umsebenzi. Wathi usungiyekisa umsebenzi wangiyekisa iUK, wangivalisa amabhizinisi enganginawo kodwa uthuli. Ngawuthandaza ngaze ngawuyeka lowo mthandazo ngoba uNkulunkulu akawuphendulanga. Then I started to seek the will of God. You know, when I started to seek the will kaNkulunkulu, first place uNkulunkulu angibeka kuyona was in serving my bishop. Serving close. So mangikhuluma ngokuserve, ngikhuluma nomuntu who served for a long time. So ngikhuluma ngalento ke ukuthi muza la uNkulunkulu uthi khula. Xolela. Yeka ukuhleba. Iba nesifuba. Idlizwe. Musu kuphila ngezwe lishunyayeliwe. Because izwe lishunyayeliwe sometimes alihlali. But lelo hlala noNkulunkulu liyalondeka enhlizweni yakho kuzungoni. Lalela amadodana kaNoah abona uyise enqunu. Owabona qala wahamba wayotshela abafowabo kodwa abafowabo because babene order bene protocol but mebebuya babuya sebe reverse bangam approacha ubunqunu bayise kanje kodwa ubunqunu bayise babu approacha kanje. Because when you serve close, sometimes uNkulunkulu will show you your bishop's nakedness. Akutshengisa ubunqunu sekufanele manje kuvele ukuthi khonani la. Ngoba manje ayive angazi ine status sizenze lento. Hayi siyabadinga nami nginabo. Siyabadinga. Yabo? Kodwa bayingozi uma singabakhulisi. Noma ngicathi ngikhulume nabantu abaseva kuthi khula. Study to show you thyself approved. You need to rightly divide the word so that the word can impact and change what is in you, so that you can serve the purpose of God through the man and the woman of God. uNkulunkulu akubizele yena. Ukuserva kuyakhathaza, kuyacika. It's painful. Yabona? Nazi ade zingihleka lezi ingane emotweni zithi uyamazi mesethi ungangibhedeli. Ngisuke ngasasho hallelujah lapho ngisuke sengithi siyasebenza la uzongitshatha ukhathela. Siyasebenza umsebenzi kaNkulunkulu. I want excellence. Yabona? So when ukhula side linye u-exercise isimasele lilodwa likamoya kuphela lokukhula kodwa uthola ukuthi in character and stature you are not growing. Then utuphuma phansi kwale serving le because serving is for a duration. Utuphuma la uphuma unezinto kodwa azihlotshiswanga.
unazo kuyabonakala futhi unerecord but inkinga ubuhlaza bonke busasele kuwe uyabona nobuxoki bonke busasele futhi usuhudula yabo nezimpelesi zama cases ngoba njengoba ungakhulile ungaqeqeshekile vele usukhulume kabi wembula umuntu kaNkuluNkulu uNkulunkulu emfihlile ingizwe kahle I'm speaking about righteous God-fearing upright men and women of God here abangaliphambanisi izwi. Glory to Jesus. So God akangasisizi akangisize. Misala isikhathi singanani? Yazi urongi. Holy Spirit. Yes. Kuyona yonke le nto yokuba chosen ke bazalwane. Right? Ngeke sifike ku destined no greatness without the Holy Spirit. Akwenzeki. Akwenzeki. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba okokuqala umoya ngcwele mangabe ezofika esefikile empilweni yakho. He doesn't only just give you akuzwise amandla noma akunika amandla, yabo? But he also reveals you to you. Yabo? He does not only reveal Christ, but he reveals wena. Ufike ambule uKristu. Ngesikhathi uKristu embulwa, ubese wena uyazithola uKristu ombulwe umoya engcwele esembula wena ngoKristu sobala. So it's impossible for a man to claim ukuthi uyazazi engamazi uKristu. Because what is man outside of Christ? He is our high priest. Uyilibo lokuqala. Hallelujah. So we need the Holy Spirit, right? Umoya engcwele engikhuluma ngaye akuyena kuphela umoya engcwele loginqa nayo. Ngoba manje siyaginqika sivuke sifana. Okay. Asambeni kancane. If you read the book of Joel chapter 2, ngicela ungifundela quickly. Joel chapter 2 verse 28 no verse 29. Joel chapter 2, verse 28 and 29. We are reading from the Amplified Version. It shall come about after this, that I shall pour out my spirit on all mankind, and your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams, your young men will see visions. Even on the male and female servants, I will pour out my spirit in those days. You see, bazalwane, umoya oyingcwele uthululiwe. It has been poured out for all mankind. Right, bazalwane? But umoya oyingcwele mangabe efika, you see? Asilinganise ngefaith, right? Uma ngabe sifika ekukholweni, we are all given the same measure of faith, right? But indlela ukukholwa okusebenza ngayo empilweni yami neyakho akufani. Because measure of faith that we have received, right? It should not remain the same, because each man should work out his own salvation.
Amen. So when a man is working out his own salvation, kusho ukuthi lo muntu is developing, lo muntu is growing, lo muntu is getting in and going in deep. Not phela ukwazi ukuthi ngisindisiwe ngokukholwa, ngikholwa ngenhliziyo, ngiyavuma ngomlomo, ubese kuba ukusindiswa yebo kuyiqiniso, kodwa kunezinto ekufanele uthi musukwamukele lokusunga phakathi, sekuphinde futhi uphinde wamukele uma ngabe izwi likaNkulunkulu lithi niyakuthi kule ntaba. You see? Niyakuthi kule ntaba, balancing that faith is not without works. Alibonge igama lenkosi. So umoya engcwele ke uma ngabe simamukele, abazalwane, ibandla isikhathi esiningi lamukele umoya engcwele wokuwa. Bese kuyaphela. Right? Uthi umoya engcwele kimi, tell them ukuthi it grieves me when they speak on my behalf and they don't know me. He is the one Godhead in the Trinity that has been released for us. Uthi uJesu ngimele ukuthi ngihambe. Uthi lokho ngiyanitshela ngoba ngimele ukuthi ngihambe. Ukuhamba kwami it's to your benefit. Hey bazalwane. You see abafundi bakaJesu uma ngabe uJesu ehambe bakhethe bemlandela, right bazalwane? Uma ngabe bemlandela akabanikanga umoya engcwele. Bamlandela by virtue of the revealed Messiah. Kodwa babengenaye umoya engcwele. Hallelujah. Praise the Lord. That is why bahambe kube khona izinto ezivelayo. Ukuthi abanalo usizo luka moya engcwele. Helala bashana nana. Zina na kosheda dadas. Kunentelana eyangihlupha. Angisheshise uma uzoyehlisa la, there's something here in the atmosphere. It's a cloud, it's filled. If elgcwele. Right? So when Jesus, sang to summarize, when Jesus ethi kubo ngimelwe ukuthi ngihambe ukuze eze, lithi iBhayibheli uJesu wakhuluma nabo wathi kubo hambani niye eJerusalema nifike nihlale khona nize namkele amandla. Right? Amen. Hallelujah. He spoke to those people. What abaya kohlala baze bamkele amandla. Lithi iBhayibheli waseyahamba. Right? Uma ngabe sehambile, the moment he sat ehlalweni sakhe umoya engcwele wayeselinde ukwehla. Oh my God, my Father. Wayeselinde ukwehla because the mission of the Trinity came in dispensations. Hallelujah. That is why the old church, the church of old, bazokutshela ngoNkulunkulu ozembulayo, bazofakaza ngeengelosi eyifika zithi thus said the Lord. Hallelujah. Kodwa kunebandla ibandla labantu baleyo ndlela abambonayo bamlandela. Ila baba
Hallelujah. Whew. Bamlande. This dispensation, umunga nayo, they will tell you a lot about the miracles, the healings, the deliverances. They will tell you about bread and fish. Bazokutshela ngezinkwa, bakutshele ngofish, bakutshele ngokuvuleka kwamehlo eyimpumputhe. Yo. Halabashana. But uma ngabe umoya engcwele, uma ngabe umoya engcwele uJesu sehleli, esehla ezemhlabeni lithi iBhayibheli, on the day of Pentecost they were gathered. They were ngoba akafiki ngekho gathering. Ngizwe kahle ngisho ukuthi akafiki ngekho inkonzo. Ngithi akafiki ngekho gathering. Ngisho uwedwa ugatherishe naye. All he requires is an agreement of gathering. Oy bazalwane, it's an agreement of gathering. Ay bazalwane, Nkosi sihla ngene kuyo indlu yakho yiza sesingene bazalwane. Hallelujah. Ahlale phansi. Shalabaya. Irabaya. Irabaya bash. In his presence, we gather in his presence. Shalabahana. Give me 5 minutes. Give me a few minutes. Hlale phansi. I want to complete this. Kamemesa uyuche
wangibheka ngomsa wakhe nothando lwakhe. When we gather, He does not only change the atmosphere, because the devil must not rob you. Abanye benu, I'm listening, angisayibuki manje itshumayelo, sengiyarepha apha. Abanye bethu la endlini, the Holy Spirit is telling me as I'm standing here, ukuthi akusekona ukuthi niyahluleka. Kodwa senibanjwe ama-residues ezinto ezazinhlula. Ngoba ekufikeni kukaMoya Engcwele ufike yena. You see bazalwane, umlilo awufiki kuphela ukushisa, yabona ukuthi uvuthise, but it saturates. It saturates and it cleanses. That is the work of the fire of the Lord. Uma sibiza umlilo kaNkulunkulu awufiki uvuthisa indlu kuphela ngamandla, kodwa it cleanses, it purifies. Fire consecrates. It consecrates. Hallelujah. So abanye benu bafikelwe i-consecration by the fire of the Lord. Kodwa kwase kusala the residues zezinto ezazenehlula, because the completion of the transformation of the mind is not complete. So when we come in the presence of God and we experience His power, it never comes alone. Lithi iBhayibheli uJesu mangabe efika, ufika phethe umusa neqiniso. Right? So noMoya Engcwele uma efika akafike empty-handed. Come on, read the book of John chapter 14. Somebody read it quickly for me. John 14 Verse 16 John 14 and verse- 17 only. Amen. Verse 16. And I will ask the Father, and He will give you another helper, comforter, advocate. Ebazalwane. Uma kuthiwa uMoya Engcwele ungumsizi. Yabona? Umoya Engcwele akakusizi kuphela ngokuhlala nawe phansi. Athi kodwa. Yabona? Awulungise phela la. Akakusizi kanjalo kuphela. Sometimes uMoya Engcwele will go beyond, far and beyond to pull you out. Ngikhuluma ngabantu abachosen. Hallelujah. He will go far and beyond ukukudonsa akubuyise. Kezwakala bazalwane? Hallelujah. So when He comes, He does not only just come as the comforter, as another. Akafiki njengomunye kuphela. Ungomunye in the Godhead. Kodwa with different attributes. You see? So the attributes that He comes with are fani naga Jesu. Jesus came as the Word, the Son of the living God, the only begotten, umnikelo, owahlawulela icala lethu, and so many others, right? But the Holy Spirit, come and put that verse up there for me. And I will ask the Father, Yes, and He will give you another helper. another helper. He is coming as a helper. One was, Comforter. this is a helper, right? Uma ngabe zokusiza, umsebenzi ozokwenziwa lo awufani nozokwenziwa ucomforter. Wazi shesha?
Right? Okay? Advocate. Line. Baba abantu engihamba lapho ngiyasaba ukusukumisa noma. Ngiyabonga. Right? Right? Intercessor. Mhm. Counselor. Strengthener. Stand by. To be with you forever. When he comes, you see when he comes, uthi mesefikile ungabusaba wedwa. That's why abantu abahlala naye abavamisile ukuba abantu abalonely. Hallelujah. You may be alone but you won't be lonely. Because bangakushiya abantu kodwa ngeke bakushiye laba. Ngeke asirephapheni sengiyasaba. So the helper. Okay? Sengikwisizini yokuthi ngidinga ihelper. Uhelper akazokuma angibuke. Uzobona ukuthi ujwayele ukuhamba ngamandla kodwa usebuthakathaka. So uzothi meza afika ngiseke. Jesus. Angiphi balance. Usaba ukungithinta yini? Yabona? Akunika ibalance ongazazi ukuthi uyayidinga. Uyabona? Uyibona uhamba. Uyibona uhamba. Bathi abantu akeve strong. Akeve strong uma mtshangasa Nkosi yami. Kanti angisayihambeli. Kanti ngokwesimo sengihleli phansi. Kodwa ngokwe provision. Urakoshama. Haya bash. Wazaluna ngokwe provision sangithwele. Uyayibona ngane ngiyizala, this is my firstborn. Like a week or two ago uke wangibuka ngifa phambi kwakhe. Le ndawo emnyama emehlweni ami ngasekho. Ngifa ngingasaphefumuli sengiblue and purple. Dying phambi kwamantombazana ami awutho engwazalayo. Enyim ngapha enyim ngala ngingasababoni. All I could see then was only light kuphela. Kodwa ngangingasababoni ngingasabezwa abantu aba around mina. Usathane efuna ukungibulala. Uyabona ukuthi ukube ngangisayimele lapho. Hallelujah. Nanizongcwaba. Nithi ukulwila ukulokuhle. Uqedile ibanga lakhe ngingafikanga la. Yabona? So ziyafika insuku la. Wow. Umoya engcwele ufika uthola uzokusiza ngokukutshatha. Akusize ngokukuthwala. Uyitshela ukuthi usayihambela kanti akusahambi wena. Uyitshela usayimele kanti akusamile wena. Ngoba izimpi zokuya kwi-greatness zinkulu bazalwane. Asifani nezabantu abayeduze. Kuney'mpilo zabantu akufanele singayihaleli. Kuney'mpilo zabantu akufanele singayi-admayarishi. Ngoba bona bazojika emfuleni. Babalwe njengamasosha ayempini. Kodwa uJehova meseletha ama-test kuthiwa kuphuzwa amanzi bajika emfuleni abaqhubeki nohambo. Babukeke ngathi bayashesha ukufika ohambweni labo entweni ababizelwe kuyona. Wena lento obizelwe kuyona kuthiwe i-greatness. Now
great things don't come without sacrifice. Right? So mhla ngidinga usizo, help, right? Ngidinga usizo, afike njenge help, right? Right? Mhla ngidinga isho sis, Comforter. was a comfort. You see comfort? I comfort. Uma ngabizi ayizofika ilwe nalo. Ayilwi nosizo. Because when the Holy Spirit comforts you, He can't comfort you from the back. There are times la khona umoya ngcwele fanele akubheke khona. Ungasabhekeki kwabanye abantu. Afika zokucomforta ungasacomforteki. Bengasekho abantu abakwazi ukukhuluma into ezokududuza enhlizweni. Kodwa mefika yena umoya ngcwele afika athathe yakhe iposition. Uyabona? Uyabona bazalwane? And indlela umoya ngcwele ane order ngakhona uba nolandelayo. Advocate. Akakwazi umoya ngcwele. Akakwazi umoya ngcwele ukuthi engakaqedi ukucomforta ubese elethe esinye isimo. Uma ubona izimo iloke imane isina idedelana ubokwazi ukuthi lokho abekwenze eqaleni useqedile. So when the comforter finishes, he takes his place. Ubese kuza the advocate. Where's the advocate? I-advocate usually uma ngabe ezokumela ummeli ezokumela akazukume emva kwakho. Uzoma either beside you noma ame just before you. Why? Ngoba kufanele kuvele yena. Ngoba yena unamandla okumelana nezinto odinga ukumelwa kuzo. Hayi bazalwane, hayi bazalwane. Hayi bazalwane. Hallelujah. Uba olandelayo shoshana ngifuna. Intercessor. Come my intercessor. Come on my right. In fact, come this side. Sinxusa ngakwesokunxele. Uma ngabe intercessor ifika, I overlap it to play the role of the advocate because the equipping of the spirit is not the same. Angithi yambona uhelper ukuthi akahambile. Akahambi ngoba umoya ngcwele uhleze present to help you. Uyabona? But makufanele akumele kusho ukuthi ukwisizini yokumelwa. Mangabe kufanele uintercede bonke laba bantu. Who's next quickly? Sengiyanqamula. Come my counselor. Come to the front. Uyambona lo? She is not only counseling me. That's why she's facing me. But she's counseling my situation. She's counseling izimo zonke. She's counseling umsindo. Ukuthi ningamlwisi. Yeah? Ubona abantu adebelwa nawo bengasalwi. Because the counselor will come and counsel. Ukuthi be of a sober mind. Be of a sober mind. Judge your actions. Musukum attack njengamanje. Akayena umuntu okathekwa njengamanje thula. Akavamile ukuhlala lo. Ufika when needed. You understand? Hallelujah. Afika ngikhansela bese phinde yothatha indawo yakhe. Not far. Right? Ningixolele sengiyanqamula kakhulu ngifuna ukuhlala phansi. Right? Next one. Strengthener. Come. Come, my intercessor here. Look at me, bazalwane. Am I alone? Am I alone? Mangasathandazeki
my intercessor. Ufike ebukhoneni kaNkulunkulu mamzungu. Ufike ulale ngesisu uthule du, ungasho lutho. Uvale umnyango, uvale ikamelo. Ufike ungasho lutho ngoba izimo sezingaphezulu kwamandla akho. Ubese uintercessor yena enza okwakhe kubizelweyo umoya ongcwele akintercedele. Ngesikhathi eintercede izinto kungathi ziyaqaqeka, ziqhamuka izimpi zithi ziyeza kanti ummeli ukhona. Bazalwane, if you are destined for greatness, you are destined for something else. But he will come as your strengthener. Uloke ezokuqinisa nje. Uloke ezokupha amandla ukuthi ene sisesigodini sethunzi lokufa. Musu kuphelelwa amandla lana. Musu kuphelelwa amandla la siyaqhubeka. Totoba noma ungasagijimi kodwa totoba ke. Totobela khona noma ngasayeki. Kodwa totobela khona. Totobela khona. Noma uzizwe engathi uNkulunkulu usekushile kodwa totobela khona. Remember, you are not alone. Uma uzibuka wena ngathi wedwa kodwa mangabuka uvula amehlo akho kamoya uzobona ukuthi awukho wedwa. The Spirit of God, the Spirit of God, the Spirit of God, the Spirit of the Father, the revealer of Christ, he accompanies you. Ngifuna ubuke ibambe lento ibambe. Come, take your order, we are wrapping up. Take your order. Bakulahlile ngithi abantu. No one is praying with you. It looks like you are alone. Nalempa isaphela. Moya uNkulunkulu. uNkulunkulu akutshele ngeinto ezinkulu. Akubizele zona. Muthi uyaphesiwa. Into ezinkulu zivula izimpi. Do you know why kuhleze kuzofika impi meke wa attenda to icall yakho? It's because lonke ubizo liyatestwa. Lonke ubizo liyatestwa. Sometimes awuzotestwa ngokuthi kutest ukuthi uyakwazi ukushumayela. Uzotestwa ngabantu ohamba nabo. Uzotestwa ngabantu ohamba nabo. Uzotestwa ngabantu othandaza nabo. Testwa ngeteam yakho. Uyabona? Uzotestwa ngabantu abasebenzisayo. Uzotestwa ngabantu owela kubona. Makufika izinsuku zokuwa. Uyabona? Uzotestwa ngabantu abakusekayo. Makufika izinsuku zokushiwa abantu. Mhla usutestiwe ke kungasekho umuntu. Look at the company of help. Look at the company of help. La uyakhona bayakhona. La uyakhona bayakhona. Ngiyabonga ngicela nihlale phansi. I really want to wrap up. Look at me. Cela ungiboleka le ndwangu yakho. Can I have 2 people? Yo. Ziphi ingane? Ngicela ingane. Zani.
Ngicela ningele lapha ekamereni. Ngizobala kathathu bese niyahamba. At your pace. Ngelani, hambani. Into ezokwenza ukuthi sidelay kwi-assignment. Into ezokwenza ukuthi udelay intweni uNkulunkulu akubizele zona ukuthi awuboni. Two things. Moya ngcwele khuluma ngaze ivala ibandla manje. Right? Ignorance and tears. Ignorance and tears. Thumoya ngcwele. Abaningi bethu badelay because they're ignorant. They think they can have it and do it ngoba bayakholwa. Kunezinto engeke zenzeke ngoba uyakholwa. There are things that need a different kind of touch. Uzoshumayela njengabo bonke abantu uma uthintwe njengabo bonke abantu. There are times when God touches you angakuthinti kamnandi. It's in sharing in his sufferings that affords us ukuthi siphinde sishare naye in his victory. So ibandla manje does not want to share in the sufferings because uma kunama sufferings ngazi ukuthi sihlaselwe amademoni. Kanti kuneyinhlupheko ezingezona inhlupheko zokuhlupha umuntu kodwa eziyinhlupheko zokuphruna. Ziyinhlupheko zesifundiso. I don't have time. Ngiyanqamulela kakhulu manje. Hallelujah. So if we can't see, we won't be moving. Abanye bamiswe ukuthi kubhlungu. Bamiswe inhlungu. Bamiswe betrayal. Bagcwele inyembezi emehlweni. Holy Spirit. The moment you have tears in your eyes, you can't. Because inyembezi zidla ivision. Kunabantu njengamanje who don't know what to do. uNkulunkulu ukhulumile. But they don't know what to do because lento ekufanele uyenze awuzoyizwa uzoyibona. Because God instructs in different ways. He will instruct you ngokukutshela, he will also instruct you ngokukutshengisa, ngokukubonisa. So makufanele ubone, your sight must be clear. Oh, nikhona la ekhaya yini? Hallelujah. So ngesikhathi sikhala. Ngesikhathi sikhala akunyakazeke. Akunyakazeke.
kanti fanele ngelinye ilanga kusabuhlungu kunjalo mama Mahlobo, kusabuhlungu kunjalo. Usubathande wabanika konke abazalwane, bakuthathe bakulahle. Ususeve waqeda wangawuthola thank you. Ususacrifice ngempilo yakho athola uNkulunkulu engathi awenzanga lutho. Lithi iBhayibheli, and David encouraged himself in the Lord. Ungasezwa lutho nokuthi unawe, sekufanele kusho wena, fanele usho la kuwe, usho la kuwe, la kuwe. Yabo, kunezinto zisho la, hayi ngoba uyazizwa. Uba ngikhuluma naye, hayi ngoba uyazizwa. Ministry is not done out of feelings. Mega wafaka ama feelings kwi ministry uzoyivala. Uzohlala phansi ebandleni ngekwenze lutho. Because feelings awangeni eyintweni zobizo. Ngoba ufika lwesikhathi sokuthi angifuni namhlanje Nkosi. Ngikhathele. Kanti bapha abanye. Ngoba ngikhathele. Ungene altar uguqe. Ufika utshela uNkulunkulu ngikhathele. uNkulunkulu angawuzi ungikhathele. Uthi uyasukuma. Uthi uyasukuma e-altari. uNkulunkulu akutshela u1 no2 no3 ngabantu bakhe. Inhliziyo ngaze ngakhathala Jesu, ngaze ngangafuna, ngaze ngakhathala. Ubese lento ethi ngavuma, yabo lento ethi ngavuma, wena Nkosi wakhuluma nami ngavuma. Ubese yona ithi ngiyisitsha, I'm a vessel in the palace. I cannot control my journey. I can't control ukusebenza kwami, ngavuma. That is why kunzima ukumixa kwabantu abavuma nabangavumanga. Ngoba asiunderstandani masifike lokukhathala. Ngoba lo ngakaza avuma uhlala athi deke. Angabi na guilt. Uthi uyahlala wena. Afike. Athi Simon. Uyangithanda na? Feed my sheep. Ababiza lento abanekude uNkulunkulu bafike balambe khona. Uthi uyomtshela Nkosi sebelambile, athi banika ukudla wena. The Holy Spirit is here. Kulemzuzwana engisalele kunabantu engifuna balalelisise. I'm sensing the unction of the word angel. I'm sensing that presence here. The word, the Gabrielic anointing. Ngifuna nilalele. Khona into ozoyizwa. There's something God is going to speak. Ngifuna ulalele. Ngapha. There's a Michaelic unction. Warfare. Uzoqaqa ama warfares. It's the side.
Uzoqaqa amawofela. Don't worry, it doesn't matter where you are sitting. I'm just pointing out where I'm picking it up. Uraposhanda kapa. Ratoshelaba. Sakufanele usho ke manje. Usho wena. He touched me. Oh, he touched me. And oh, please listen to me in the spirit. Listen to me in the spirit. That floods my soul. Oh, something softly wonderful happened. Oh, and now I know Jesus touched me. Oh God. Sometimes leyo touch awukhulumi ngetouch yamanje. Awuculi ngoba leyo touch uyizwa manje. Awuzwa lutho right now. But now I know right now. Ingoba ngiyazi. Ay ngiyazi. I know. Akangithinti manje. I just know. Into ezongikhipha njengamanje kulesi simo ukuthi